Niyazi nani besisebenza notekisi okantete sekwenzakalile-ke agcine angakwazi ukuhlonipha intombi yomunye womuntu. Le ntombi ibithanda uKhuzani. Story la okuthiwa kumele sosikhuluma ngazo kanjani. Uma ubhekana nenkinga kanje awuthatha isibhamu uyophindisa. Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kuzovela amaqiniso ohlelweni lukaKhuzani Mpungose olukhuluma ngempilo yakhe ukuthi yini eyamxabanisa negidangoma lakhe uTekisi. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Mangokuqala isijournal elikhasi wamukelekile igama lami usibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli kaYouTube. Balindele likhulu abalandeli bamaskandi ngenhlelo ezizovela kumabona kude kule weekend esibheke kuyona. Abantu ke kuhlukahlukene abakulindele ngempilo kaKhuzani nembangi yakhe uMthandeni Manqele. Kamumva nje aphumeleka ama-trailer la okutshengisa khona amazwibela ukuthi yini esingayilindela kuwona lama show. uKhuzani ke siyazi ukuthi waxabana negidangoma lakhe uTekisi lagcina ke seliya kwimbangi yakhe enkulu uMthandeni Manqele. Yize noma kungazi ukuthi ke yini eyamxabanisa uKhuzani negidangoma lakhe, kodwa ke abantu abaningi balindele ukwazi ukuthi ke ngabe yini ngampela eyabaxabanisa. Kuthe makubonakala enye ke ama-trailer kaKhuzani Mpungose kwabonakala ke engathi into eyabaxabanisa phakathi kwakhe negidangoma lakhe intombi. Ngathi ke insizwa le uTekisi yathatha intombi kaKhuzani noma singakakuboni ke ubufakazi obuphelele. Sesiyobona ke ngalo ke usuku lolu okulindele ngawo lama reality show. Kanti ke bafethu ngizothanda ukwazi ukuphawula kwakho ukuthi ke wena ngabe yini oyilindele kwi reality show kaKhuzani neyakhe ke uMthandeni igcokamelisha. Mina ke ngithi le ndaba asiqede khona lapha kwi comment section.